Sanda kubingelela futhi abalandeli be-channel ekhasini lethu sesichaze kulona amaphupho. Namhlanje nginesifiso sokuthi ngichaze ukuthi kusho ukuthini uma uthawulele wabe sophupha ushanela izibi noma waphupha umuntu othize wambona eshanela izibi, mhlawumbe umuntu ongamazi ukuthi lonto ngabe ichaza ukuthini kuwena. Igama lami kuhle ngiwesibongo ngwaKambotho. Namhlanje ngizocacisa ngokuthi uma ushanela izibi uzikhiphela eminyango wena wakulelo khaya. Ushanela izibi uzikhiphela eminyango, mhlambe ngabe cleaner ukhipha ngaphansi kwembhede, ukhipha yonke into wena. Lonto ke iveza ukuthi ekhaya ohlala kulona lapho kwaba khona izinto eziningi ezashiwa abantu ababephila bengazilungisile, bengakulungisile okuningi nje. Ngabe mhlambe izinto ezikhaleleka kunina, kungabe mhlambe ingxabano ezabakhona bashiya ingalungisekile yonke into edinga kodwa ikhaya lakho. Lonto leke isuke ikhomba ukuthi uwena muntu ozolungisa lonto, futhi nabakunikeza amandla ukuthi cha, njengamanje sisakudinga ukuthi la ekhaya kuqoqeke. Siyavuma ukuthi impela la ekhaya kwahamba kunezinto ezingalungisiwe. Njengamanje sinesifiso ukuthi lezi zinto ezingalungisekanga sizilungise, sizokulekelela. Siyakukhombisa ukuthi kwaba khona izinxushunxushu zezinto ezidalekile ngasikhathi siphila phambilini zangalungiswa, basuke bekutshengisa ke lokho. Okwesibili, uma uphupha umuntu ongasiyena owekhaya lakho uthola ukuthi ushanela izibi endlini yakho, isho ukuthini lonto? Noma lapho ohlala khona kusho ukuthini? Umuntu ongamazi noma umuntu omaziyo nje owamakhelwane kodwa ongasiyena walapha ekhaya, kusho ukuthini? Kusho ukuthi ke lapho emzini ohlala kuwona kusuke kukhona into engase ibe yinto eyisifo esithize esiqhamuka ngesitha. Mase kuphuthuma idlozi indlela thize, lingasebenzisi umuntu wala ekhaya, lisebenzise umuntu othizeni ongase abe namandla, ongase mhlambe ngabe uyakhuluma nawe noma ngabe uyakuyala ngokwangempela. Uthi awuyazi awubheke lokhu, yilapho uthola ukuthi uzothulele uphupha eshanela izibi lo muntu ukuthi ukugweme engozini ethize ebingase wena ikwehlele ngesandla esithize sokuganga. Yilapho kuzophupha khona eshanela izibi ekhiphela eminyango loyo muntu othola ukuthi uyamazi noma mhlawumbe awumazi. Yingakho uzomphupha eshanela izibi zakini. Kusho ukuthi uqwashise wena nokuthi uqwashise wena ngento ebethize engasiyenzeke, noma kube khona into ethize ekhishwa yidlozi lakho lona ngokuyenza lithumela umuntu othize wakuloyo ndawo ohlala kuyona. Kanjani nje futhi ake ngenze esinye isibonelo. Uthola ukuthi nithenilele ebusuku nina, mhlambe kwase kuba khona umuntu ogangayo egcekeni leni, kwase kuqhamuka umuntu othize. Yabo njengalabantu mhlambe omunye uyayiphuzela nje avele ethi hey, ufunani kasibani bani busuku. Yabo uzokuphupha ke lokho, uthola ukuthi uphuphe umuntu eshanele, kusho ukuthi ukususwe inkinga bingase idale umkhuhlane ekhaya enihlala kulona. Ngeke ngiqhubeke futhi. Uma ngabe kuthiwa futhi uphuphe amabhodo ezitsha kuhlakazekile kugcwele eminyango, kusho ukuthini lokho ke kunina na noma kuweke? Kubika ukuthi lapha enihleli khona nina nomuzi obulawayo noma umahlikihliki nje yonke into egcekeni, kusho ukuthi lowo muzi umuzi obulawayo, obulawa izitha esuke zihleli eduze kwazo noma abathize bebodwa bayabulala nomndeni obulawayo ofakwa izinto zokuthi uhlakazeke umndeni. Kungabe khona abathuthayo bayahamba, kungabe khona abangasahlali kulowo muzi, kungabe khona abashonayo, kungabe kushona izihlobo eziseduzane nani, kushona abantu abawusizo nje kunina, ingoba usuke ubulewe lowo muzi. Abanye kwesinye isikhathi uma benenhlanhla baze bagcine sebevezelekile, uthola ukuthi uzosuka nje isilwane, kakhulukazi bahlala emakhaya, kuzosuka nje isilwane esihlala lapha ngaphandle kwezihlahla ezomile ekuthiwa intuli, izohlala ekhaya. Uthola ukuthi nje kancancane niyayibona ihlele ey'ndaweni ekhaya. Lonto isuke iveza ngokusobala ukuthi lo muzi nikhonjiswa ukuthi ubulewe, ngoba leso silwane siyisilwane esihlala entweni engasebenzi noma emzini osuwaphela. Awukwazi ukuthi iyona leyo nto esosilwane intulu izohlala nikhona, okutshengisa ukuthi njengoba nikhona nifana nabantu abangasekho kuyona. Idlozi liveza lokhu ukuthi niyabulawa. Fanele kukhona imizamo ethize ejulile ekumele niyenze ngalento eyenzakala, ngoba impela kulowo muzi uhlala mhlambe kudlule iminyaka ewodwa noma emibili, uthola ukuthi khona uhambayo bakwethu
udlulile isikhatshanyana uthole ukuthi khona futhi noma kuhambe lapho eduzane nawe ey'hlobeni zakho nje duzane duze kuhamba abantu bakho bathandayo, kuhamba abantu abazwana nawe abazongase bebe ukuthembeka nosizo empilweni yakho. Yilapho uzophupha khona izitsha zihlakazekile, kusho ukuthi lowo muzi kusuke uhlakazwa uqedwa njengawo. Iyenzeka leyo nto-ke bakwethu kubantu abaphile esikhathini esiphambilini. Leyo nto-ke ibike iyenzeke kubantu kakhulu laba abasezithenjini, uthole ukuthi kubulawa umuzi othize bakwethu. Leyo nto-ke isizolokhu ivela iqhubeka ilokhu ivela kanjalo. Yayibona leyo nto leyo isuke nje isho izinto ezinjalo. Okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapho. Uma phinde futhi kube khona okunye ngifisa ukuthi nginithulele kona, ngiyobe sengibuya nakho nginazise kona. Nisale kahle.